Emajita nibonile mara kizolula ni-first uyenzani? Khuthi ipenalty wethu insimbi tamani. Ah, le beyidakiwe noyibo. Ah, mara ndoda uyadlisa thani bamshiyile Lebholweni ku-squad. Thani bamshiyile mebaya ku-FIFA World Cup. Ngona qathatha untshebo yovimba yabo. Iyaphi ma? Maybe yafuneka mara bekomele bafake umahopa. Sekeleni indaba zebhola nasi isitoko. Ah, sorry. Hello, Bitso, ngisacela ukukhuluma nawe. Oh, thina usibone bona ubitso wakho. Ndoda yima kancane. Ikantini inkinga yakho. Sisuze ngani? Indaba endize ngayo apha ifuna mna nawe qha. Majita sayipesha. Ya, feli. Nje kutshwarela Uzobona uswarelo uzokubona. Sizobonana. Sure. Kutheni ngicinga ngawe wonke amalanga? Cinga ngami. Sosho ukuthini manje? Siphesihle uyisela. No, hayi. Kutheni utshontshe inhliziyo yami? Ngitshontshe inhliziyo yakho. Bengingaba ngcono ngihlale phakathi kwayo nokuthi ngiyitshontshe. Nyani, uyaxoka. Ngithethe inyani. Nyani nyani. Ewe kaloku. Kutheni ngathi uyaxoka nje? Andixokiseli. Ngikhuluma iqiniso. So wena uyandithanda ndithi? Hawa ngikuthanda. Ithi mina ngihambe siyabona amajita. Just like that, siphesihle. Siphesihle. Bohleli la isikhathi eside manje ngikhathazekile ngawe. Eish, angikhoni ukustop ukucabanga ngompilo yabo. Cha, mangihleli ngiyi-one ngicabanga ama-conversation wethu. Angikhoni ukustop ukungacabangi ngayo. Maybe kube bengcono kuye kuba kahambanga. Ubudlelwane budlula ebunzimeni. Ungathathi yonke i-blame by yourself. Mara ngathini yimi engimenze ukuthi kube sona mhlayi? Ngathini la khona ujabulile, ujabula ukudlulela ngaphandle kwami. Akwazi lokho. Kwamanje ulimele and uma silimala sikhumbula izinto zakudala ezayenzeka. Mara sithandeka fethu, ngiyamkhumbula. Ngiyazi uyamkhumbula. Ah, phela fethu ngimlindile lo muntu, ngicela ukuthi uzongitext. Akazami nokungitext, akazami nokungifonela. Maybe ukuhlukana kwenu kube isikhashana kuyenenza ukuthi nicabange kangcono. Maybe. Uhlezi ucabangela wonke umuntu. I wonder ubani ukunakekelayo. Mina zange ngayicabanga le. Mina ngicabangile. Soqonda ukuthini manje? Uba umngani wami isikhathi eside ukubona ulimele kungihlukumeze kakhulu. Yazi since uwe bongisiza ukudlula bonke abantu engibaziyo lately. Ingoba ngiyacabangela Tharela. Manje sekwenzakalani? Ngisacela ukutshela iqiniso kahle kahle. Iqiniso. Iqiniso lani manje? Before lento yenzeka nompilo, bengivele ngikuthanda, bengiziba kodwa bengihlonipha ubudlelwane bakho. Thandeka. Angikuphoci, inkinga ngisafuna ukufihla iqiniso. Ngingabe ngingazi yabo. Ngiyazi inhliziyo yakho isesekumpilo, ngiyaqonda lokho. Inkongo kwamaye yabona izinto zisahlangahlangene kancane. Ungazenzi izinqumo namhlanje, bengifuna ukuba neqiniso. Ngisho kukhulu kumina yabo. Bokhona abanye bangasekho empilweni yami. Usho ukuthini socabangile ngalokhu bengikusho? Ya, sengicabangile. Sengivele ngathatheka ngawonke lamagama owashoyo. Dala ngikuthanda, isimali sakho singishaya ngaphakathi, ngaphandle sazenzela. Yabona uma usho so, ngishaya ngaphakathi. Akusingcono ukhohlwa impilo ube ngowami. Ya, mina ngingaba owakho mfethu. Zwakala yini?